Ngicela ngithathe leli thuba ngibingelele kubantu baseMzansi, i-Afrika nje yonkana jikelele. Ngibingelela uThobani, umfana kaLuthuli wakwaNongoma emaSokaneni ngaphansi kwenkosi yakaMandlakazi. UThobani ungumculi kamaskandi owuculayo ngampela umaskandi. Ngizothi ukuchaza nje kancane ngoThobani. UThobani ungumuntu okhubazekile ophila nokukhubazeka kwamehlo, angiboni emahlweni. Eyi manje eyi inkinga-ke engiye ngibhekane nayo, ngiye ngibuke ukuthi kwesinye isikhathi lokho kwenza ukuthi umculo wami before bebuke wona kubukeka sona leso simo. Kodwa-ke yona-ke into engifuna ukuyifaka ekhanda kakhulu, ngifuna ukucela abantu baseMzansi, ngiyacela kakhulu, ngicela ninginikeni ithuba. Umculo wami ukhona, kuwumculo osebenzayo, so ngiyacela kakhulu abantu baseMzansi, ngicela ninginike ithuba emsakazweni. Ngiyacela kakhulu, ngicela umculo waThobani niwudlale emaphepheni, ngiyacela. Abahleli bemicimbi, ngiyacela bafowethu, ngicela ninake uThobani ukhona. So mase ngizocela wena-ke qhawe lami, mthandi womculo, ngiyazi-ke wena awudingeki ukuthi ngenze ini ukuze umculo wami uwuzwe, iy'ndlebe zakhe ngeke zikukhohlise. Bafowethu, ngicela i-support yenu, ngiyanicela bafowethu e-South Africa ninonke jikelele, ngicela ninginikeze ithuba, ngiyanithembisa angeke ngenze into engeyona. Ngiyacela bafowethu, musani ukuvumela isimo sikaThobani sigcina sifihla leli akaliphethe. So ngiyacela kakhulu baphathi bamakhampani, uThobani ukhona, msebenziseni. Ngiyabonga.